ngiqhubeke ngifaka ama video ayikho into engayivikela ngayo enkantolo ungakhiphile ama video but ngizokusho lokho umuntu abingelele bafowethu umuntu abele ngane zakwethu angithandi ukwenza lento kodwa kuyaphoqa manje because la sekumele sidefend impilo yomuntu esisengcupheni kunenyanga yangapha. Last year, I think it was around September, if not August. Noma go October kanje. Yangapha ngeke ngisho ukuthi ngapi. Ngapha kodwa. Kulo moya wangapha. Uphuma ubheke ngapha ngathi uyakompangeni uqhubeka uhamba uyele. Ngeke ngisho indawo specific ngoba abanye beni mase bebona iyo lenyanga le. Lenyanga lena ya rape amantombazana amabili andawonye. But umuntu okwazi ukurape yaqhubeka ahlale ngaphandle mayicala iphetho wena ngicabanga ukuthi it's not about ukuthi kanjani mhlambe uzothola ungazeleke ngcono if mangase uconsulate communications officer wethu iyona ndlela mhlambe uzokwazi ukuthi uphenduleke nalapho mhlambe khona ena understand ikhona ngiyabona no so ilokho nje ngicela kini ngesihle lokho nje kuphela ukuthi ngicela uconsulate communications officer wethu wakamsane and then ke emva kwalokho ke ngizobe senikwazi ukuphenduleleka nezinye izinto mhlambe ofisa ukumsisho nokuyibuza ngizobe senikwazi ukuthi ngiphenduleke ngendlela. Bafethu sizocacisa namhlanje ngodaba ebelikade ligijinya uNtsika noma bekade elilungisa. uNtsika ubekade elungisa udaba lweingane ezimbili ezadlwengulwa inyanga yathi umisivikela ngaphansi kwalezi ingane yathi yona ibithi iyayilapha kodwa ke ifaka umuthi. Kunezinto bafethu kufanele zenze umqondo noma ngathiwa niya consult noma ngathiwa nenzani ezinye izinto zifuna ukuthi nawe uwedwa zikwenzele umqondo. Alright ingane lezi zagcina zinikeza imali eziqaphezele engango 40,000 ngalesa sikhathi kwahamba ingane enye yagcina iphazamiseka ngeinkinga ke ithili yagcina ibona ukuthi cha icala ayilivula yalivula emntobatoba kwangathi ayisizakali ngoba inyanga yakwazi ukuthi ikhokhele noma ikhokhele insiza kusebenza ngaleso sikhathi yagcina ngakwazi ukuthi sizakale yaphinde yamuvela kwenye indawo yafika yavula icala yangakwazi futhi ukuthi isizakale ngoba yafika manje inkunzi ukubanjwa kwayinkunzi kwase kuba neinformation eyitholayo ngokubanjwa inkunzi okuchaza ukuthi yayikade ithunyelwe abantu. Alright ngenze ukuthi mhlawumbe udaba ubungakalitholi lonke ngiliphethe lonke ke namhlanje ngifuna ukuthi mina nawe sihlale phansi silalela mawuthi ujahile beka le video ku watch me later mawukuthi unesikhathi ilalele yonke enza kunjena njengamanje like ivideo yethu bese ngizasho ukuthi uyasubscribe ukuze njalo masifala ama video abaluleke kangaka kube wena oqala uthola notification. uNtsika njengoba ebelwela ukuthi egcine sizile kodwa futhi useveze ingqinamba abhekane nazo ekuhambeni kwesikhathi mangabeke esethi uyasiza ecacisa futhi ukuthi kahle kahle emntuba akuyona inyanga eyakhona kodwa inyanga yangaphandle kwala eSouth Africa isebenzela emntuba isebenzisana nezinye inyanga ngokwala eSouth Africa ukuze mhlambe kwenziwe lezi zinto ezisuke zenziwe. Mina namlalelo wami ngahlangana ku-comment section uyalazi udaba ukuthi video ile niziqaphele ebese kuba uwe ojajayo uma ngabe usuyizwe yonke yabelela ivideo. Mina nawe wahlangana ku-comment section nawo ama video ngokulandelana kwawo. Umuntu abingelele bafowethu umuntu abele ngane zakwethu angithandi ukwenza lento kodwa kuyaphoqa manje because la sekumele sidefend impilo yomuntu esisengcupheni kunenyanga yangapha. Last year I think it was around September if not August noma go October kanje yangapha ngeke ngisho ukuthi ngapi ngapha kodwa kulo moya wangapha uphuma ubheke ngapha ngathi uyakompangeni uqhubeka uhamba uyele ngeke ngisho indawo specific ngoba abanye beni mase bebona iyo lenyanga le. Lenyanga lena ya rape amantombazana amabili andawonye. I'm saying this because kunohlelo obelenzeka behind my back. Lento yabuya manje sibuya ngokuthi cha lento lena ya reportwa kumina ingane sivula icala ya reportwa kumina ngazama ukusiza leyo nyanga yafaka imali engango 40,000 ifakela lezi ingane lezi angazi kwakuyimali yana noma kuyimali yayisiye yayibasize ngayo noma kuyimali yebribery but if we can go back la yafaka khona imali siye emakhamereni ikhona lonto leyo I still have ama record ami ngikhuluma lo daba lolu nawo lenyanga le ngasho ukuthi mfowethu ngiyifaka lento lena ngoba kukhona osukwenzile okuyiqiniso babuyiselile imali but yabafaka umuthi ngetotozi ithi yabalapha ngototozi zezazandawonye lezi ngane
manje lengane yodwa igacele ngani ngoba iyathi lento lena kulaleke ebusuku lento leni lokho ibuyile njalo lento le yazi ya decide ukuthi ihambe yofuna usizo kulabantu abaluleka ngokomqondo ama social worker yazi yagcina ivula icase ya advise ukuthi ayivule icase kune case evuliwe yavulwa ngaphi icase ngeke ngisho indawo kwamanje but kusasa ngizobuya ngisho indawo ngisho nenyanga ukuthi ubani ngifake nomfakazi bonke ngikhuluma nang ngifake yonke into nje khona ngoba njengamanje yathi mayivula icase ngapha la ivula khona icase amaphoyisa ngale ahlangana nalenyanga isho lenyanga yakhokhela amaphoyisa yathula into nje yangenzeka lutho kwangenzeka lutho lengane yasuke ihambe yovula icase kwenye indawo la engakhona njengamanje sebethumela abantu baphuca ingane amafoni baphuca yonke into bayitshela ukuthi ayiyeke angazi ukwenzani uhambe yenza inani kodwa kwacaca ukuthi inkulumo iqhamuka ngale namaphoyisa ngale isuka phi njalo amaphoyisa ngapha la ingane sivule khona icase kabusha ngoba ayinako la case endala la yayivule khona kuhlala ngakhona inyanga yavula icase kwenye indawo lengane lena umseshi wecala lo musha manje ikhona case number yangapha nginayo nami lo ngapha omusha uthi hlala nedokodo lapho sina sovula enye icase ngoba awenzi lutho ngapho wena sivule yaqala lapho ke inkathazo labantu abangale lenyanga namaphoyisa bathumela abantu ukuthi abahambe botrenisha lengane impilo yayisengcupheni bangayibulala noma nini that's why ngenza lento le ngizoyifaka kusasa yonke imininingwane ephelele but if ungayifakanga mina noma kukhona anything enzakalayo ngicela ukuthi yazi lenyanga le ukuthi na ngeke kuthole ukuphumula anikwazi bafowethu ukuganga ngabantu anikwazi ukuqola abantu nithi mase nibaqoyela abantu nenze crime mase nenze crime bese niphinde futhi nenze crime phekwe crime amaphoyisa ase South Africa awayisukumele bafowethu lento le ngiyacela le video le ngizofaka enye video ezobe sinama details aphelele ngifuna ihamba umhlaba wonke leyo video leyo nala ibe ngifisa ihamba umhlaba wonke because amaphoyisa ngapha ngeke ngisho igama lendawo ngqo amaphoyisa ngapha kodwa bumbheke ngapha kompange niqhubeka ubhekele acorrupt ngalendlela esimanga nomseshi wecala nginalo igama lakhe nginazo ezinye izinto ezithinta yena bafowethu umsenukuganga nina umsenukuganga anikwazi njengamanje ukuthi kukhona icala elikhona linehlula noma nisenimukela imali mothi nimukela imali bese nithumela abantu abahambe bolimaza lo muntu ongale lo muntu akana amafoni uphucwe yonke into lo muntu loyo uphucwe yonke into niyaganga bafowethu kusasa ekuseni ngizoyifaka ivideo ngazo lezi ikhali lezi zabo 10 kanje ngizoyifaka ivideo esinayo yonke neqondile specific kunabantu futhi abagangayo la abahambe behlangane nenyanga mbombulo bamukela imali uma sizama ukulungisa izinto thina babuye bazosikhuluma kabi ngithatha imali labantu laba nibuye nisikhulume kabi bekulungile nima advertiser nimukele lo mani nakuba sazi ukuthi nakhona kulungile abantu kusisizwe uma sesizama ukhuza umhlolo njengamanje nihamba nibuke nenza ama video nama influencer angasile nenza ama video abanye bawo use abanye bayiveza la bangama influencer abanye bafuna niyaganga musana ukuyenza le nto le njengamanje impilo yengane impilo yentombazana isengcupheni ingane ingalimana nomnini ngoba labantu bathatha amafoni banamagama abakhulumayo akhomba ngokusobala ukuthi isuka ngale yonke lento le so nganza ukuthi angithanda ukukhuluma angithandi ukuthi ngibe mningi la kodwa ngiyangiphoqa ke manje ukuthi ake ngibuye ngilungise lesimo lesi and sizolunga lesimo inyanga iyahlaba amantombazana iyawakhwela noma yathi wafaka umuthi ngetotozi yakwenza shuthi mhlawumbe cha sekwasekudlulile but ngenxa ukuthi ingane yathi akulaleki akwenzeki lento okhibuye njalo ukuthi yaba traumatized ngesilungu mayivula icala ukunothi kulungiswe kahle izinto yena usefuna ukubulala omunye umuntu kulimaza umuntu hayi bafowethu so wena Mhlonishwa yebo njani siyaphila ukhuluma no Siyabonga Zulu ngikhuluma no Mhlonishwa usayitsheni undlela yebo eMtuba yebo okay ngicela ukuba nesikhathi sakho ma ngicela wazi ukuthi njengoba sikhuluma we are recording for social media platforms kunodaba la kunodaba engangilwenza last year around September October lwenyanga yasemtuba eya baby ingane ezimbili zandawonye
idlwengula ithi ifaka umuthi ngomphambili. Yeah. Uma silwenza udaba inyanga yayisiyakhokha imali engango 40,000. Not sure ukuthi kwakuyimali yani, but into yayibisithi ngeke ngikwazi ukufaka ku social media because ulenzile iqiniso noma ubabuyiselile abantu obaqolile imali. Uthe dukuduku kulonyaka lo shuthi ingane yagcina ingalitholanga usizo ngokululekwa ngokomqondo. Ya decide ukuthi kumele iye kuma social worker yagcina advise ukuthi ivule case. Ithi mayivula case ingane ivula ngapho eMtuba, ngicabanga ukuthi wena umphathi wecala. Umphathi wecala le ntombazana leseThekwini. Yeah. Okay. Kwangenzeka lutho kusenjalo ingane yahamba ya eThekwini yafika yalivula nakhona icala eThekwini noma yafika yakhuluma namaphoyisa thizeni eThekwini. La phone iphoyisa eThekwini lifonela wena ngalo lolu daba lolu. Kuthe kusenjalo ingane after sekufoniwe yabanjwa inkunzi ingane yaphuca amafoni yayibisithi inkulumo. Yenza njani ke bhuti wami ungaze ngebude kakhulu. Hello. Ngikona ma. Yeah, into engizoyenza ngizocela nikhulume nabaphathi bami because we are not even allowed ukuthi siphendule izinto just ku social media ezamaphoyisa. Sinabantu communications officer wethu okuyena okwazi ukuthi makhona izinto ezinkulu namaphoyisa bese kuba yibona abakhulumayo. So mina I am not even allowed okwena khosana we-capacity yami. Oh. Ilokho nje ngakusho ilokho nje ngakusho. But since yeah, but since usho ukuthi icala liphethwe wena yeah, into enzakalayo ngilalela but yeah. Ngilalele ma. Yeah, ngiqonda ukusho ukuthi ngizocela yonke imininingwane yonke into ngicela ithole kubaphathi bami because I'm not even allowed ukuphendula into eyikanjalo niyabona, especially nakwi-media sine-communications office wethu yonke into via yena, uyabona. So whatever questions mhlawumbe ongaba nayo ngizocela ukuthi uwareserve uwabuze kuye and then uzobe sikwazi ukuthi uathende ngendlela. Okay, but kuzoba umqansa ma ngoba okunye uzodinga wena. Process ngisho lokho akunankinga yena communications officer uyakwazi ukungithola mina, so akuwona umqansa because communications officer wethu uyakwazi ukungithola. So the procedure la emaphoyiseni injalo nje procedure ngisho no ya understand ngicabanga ukuthi ngeke ngisaqhubeka nemibuzo bengizoyibuza but yeah but umuntu okwazi ukurape aqhubeka ahlale ngaphandle mayicala liphethwe wena. Ngicabanga ukuthi it's not about ukuthi kanjani, mhlambe uzothola ungazeleke ngcono if mangase uconsult communications officer wethu iyona ndlela mhlambe uzokwazi ukuthi uphenduleke nalapho mhlambe khona ena understand ikhona, ngiyabona. No. So ilokho nje ngicela kini ngesihle lokho nje kuphela ukuthi ngicela uconsult communications officer wethu wakamsane and then ke emva kwalokho ke ngizobe senikwazi ukuphenduleka nezinye izinto mhlambe ofisa ukumsisho nokuyibuza ngizobe senikwazi ukuthi ngiphenduleke ngendlela. Ngiyakuzwa ntokazi noma ngikubona njengokubaleka lokho ngoba phela there's nothing eyimfihlo. Abona ukubaleka iprocedure ngithi sonke sisebenza ngemithetho esibayindile. So nami ke lokho ngenza ukuthi noma ngabe ngifisa ukuphendula ngenxa yomthetho ongibhayindile othi whenever kune-media ifuna ukwazi izinto, we've got our communications officer okuyena onamandla negunya lokuphendula imibuzo nezinto ezivela but you did manage but you did manage ukusenda ama text wasendela omunye umuntu of which I still have lo ma text and you did manage to communicate. Yonke lonto ivayise u-communications manager akukho ezokuphendula ngoba mina yabona into okukhuluma ngayo angeke ngize lokho ngikhuluma into eziningi. It's simple, asilwi yenza lokho ngitshela i-procedure, it's a process, just do as ngitshela uzobona uzophenduleka ngendlela. Ungakwazi ukungisendela inamba yakhe manje. Ngikwazi ukunakhuzanisa ngizocela ukufona inamba yase-office mangifike e-office iyangena le namba yakhe ngithi iyasebenza.
ngizokufonela uma ngifika ofisini ngelandline, then-ke khona uzokwazi ukuthi u-attende-ke, ngixhumanise inamba yakho ku-communications officer wethu. Okay mntonisha uNdlela, cause into ebaluleke kakhulu ubulungisa mfowethu, asisebenzeni, asisukume nje sisebenze. Ngifuna ukwenza ngendlela ukuze nawe uthole ukulungisa ngendlela. Yeah, le nto abantu abagangayo bese behlala ngaphandle bethemba ukuthi banemali ayifuneki, sizama ukugwema yona, siyayiqeda nje. Okay. Ufike ungifonele into kazi ngizoyilinda i-call yakho. Hayi siyabonga lo kaZulu. Siyabonga Zulu. Okay, ukulungile Zulu, akunankinga, ngizokwenza njalo, ngizocela wenze njalo, nawe ngizokufonela ngenzela ukuthi ukwazi ukuthola inamba ukuxhumane nabantu aba-right. Okay ma, ngiyabonga. Sure. Yeah. Akekho umuntu ozobhebha abantu kungavunyelwene bese kuthiwa kuzothuleka nje kanjalo. Wesiphathi umuntu umesuka efike ethi uzofuna usizo, exakekile, ehamba ngeenkinga, labantu bayakwenza ukubafaka amakhathakhatha, umuntu adunyelwe umqondo, hanje lo mqondo. Ngithi phela uyinyanga yena, noma kukhona la khendla khona uye bayilanda imithi, la bayilanda khona, bafaka umuntu amakhathakhatha, umuntu ahanje lo mqondo, umxesha ugwaye. That is wrong, totally wrong. And the worst party, uma umuntu esevula icase kuthiwa akaboshwa nemali uyakhokha yena unemali, isho njalo phela idaba. Ngicabanga ukuthi okwamanje ake ngiyibambe la, ngifuna siyilandele step by step. Ngifuna ukuthola ucommunication, kunembuzo engifuna ukuyibuza, kunento engifuna ngiphendule kuyo, kunezinto engifuna ngiphendule kuzona, and then after bese singena sigcila-ke, singena straight direct kulolu daba lusihlala nje ngqo kulona. Okwamanje ke sibambe la, akethi meyibuya untokazi, noma ngani uzobuya namhlanje noma uzobuya kusasa, but kusasa whether uyabuya namhlanje noma ngabuyi sekuzoba kuyena, but mina kusasa ngilifaka lunjoba lunjalo luzo. Ngoba futhi ngeke landeleke step by step, but akusenandaba, akusenani vele lento le siyonakele manje. Akwazi phela ukudlwengula abantu noma ukudlwengula umuntu bese ucabanga ukuthi wena uzohlala nje kusongwe izandla bokuthiwa uyahlonishwa unemali ngapha, nawe le mali leyo oyiqola abantu. Akuzokwenzeka lokho, angeke kwenzeke lokho. Lokho ke siyafunga ke, ngiyagomela mina, ngeke kuze kwenzeke. Ngiyeza nakulama influencer lawa enza labantu labo ukuthi bagcine benza lento le, because labantu abanye babo abekho powerful ku social media, bafaka yiwona ama influencer lawo abanga umsindo la ku social media, axova indaba, akakhuluma indaba, egcina kusukuma siyibaxaka indaba, sebethola abangangaba abuye belokhu bethe ibhuti, hey bhuti, mina bhuti, hayi bafowethu, hayi abesilindele ikhole kamhlonishwa la, sizolandela futhi siyofika egcineni kwala lolu daba lolu. Into engicika kakhulu ukuthi ingane isiyahlukumezeka ngale ngoba isukumela ilungelo layo, isifuna ukubulawa. Leyo nto ngiyanyisa kakhulu, bengizoyiyeka ngoba ngithembisile ngathi mhlonishwa mina ngoba uzokubakhokhela le mali, anginandaba noma eyani, noma uyabakhokhela noma ukuthi abangaqhubeki bavula icala, kodwa ngoba uyavuma ukuthi uba repeal ubakhokhela imali, nawo bathi hayi kulungile asiyeka anginankinga, ngaliyeka lapho ngasho ngeke ngifake kwimedia njengamanje konakele manje. Umuntu abingelele ayikho into engayifuni njengokwenza ivideo ngiphinde ngikhiphe futhi, ngoba one lokho ku raise ama questions amaningi, abanye abaze begcina sebekhuluma kunama video engangawenza ngawakhipha, abazowakhumbula asesayithini la sesayithini khona, saphinde futhi sahlala nalensizwa le ngodaba lokadukuza bebengafuni ukukhokhela imali yayo. Akaze ngiphendule loo nto leyo, and this time around ngikhiphile ama video, but ngifuna uqala ngale yanto leya, because mangisuke ngenza into mina ngisuke ngenzeni, mina ngisuke ngenzela abantu, ngisuke ngenzela umuntu osefuna usizo ngalo sikhathi leso. Uma ethethe umuntu yena hayi mina ngiright mfowethu, akhipha, angeke ngize ngimquestiona umbuzo mfowethu uright, abakusabisanga lutho, cha uzabisanga lutho. That time ngenza ama video, into yathi angiwakhipha ama video, lento iyakhulunywa, lento ayiyakhulunywa lento mfowethu, ama video sicela wakhiphe, ngathi mina angikwazi kusebenza kanjalo, and ngiyakhumbula uGodole was involved, wayese involved, and wangifonela wathi uNtsika mfowethu yabona indlela owenza ngayo lento besiphakamela thina ngoba siyabona kuxhashaza umuntu lapho usebenzela kanekezwe imali yakhe, uwakhiphelana ama video.
Ngamtshela nje mfowethu akukho engingakwenza. Yabo. Umuntu mase akawufuna ucela ngiwakhipha ama video asawufuna into engayenza. Kuyilungelo lakhe naye. Ngoba engahamba kase ungivela icala ethi ungifake lapha sengithe akangikhiphi wangifaka. So kwaba into kanjalo kwathi uyikhulunyiwe ngawakhipha ama video. Sengiphendula la ama questions lokho engenile nama message lokho engenza indaba wakhiphe ama video mfethu sebekusabisile yini washo wacela cha ngisajisa ngomuntu. Lo muntu yangemsiza sengiwakhipha ama video. 2 lama video ngade ngiwafaka manje ngifuna ubulungiswa kule nyanga le yayidlala ngabantu eyadlala ngeingane lezi eyilalayo. Enane igama engilisebenzisile ayi ngeke angixolise. Vele yakwenza lokho. Yabo. Iyakwenza lokho vele. So ama video ngakhipha ukuthini izolo ntambama ngithola icall ethi inyanga iseboshiwe. Bathe inyanga le yasemtuba in fact akusiyona yasemtuba. Bengizokuveza konke lokho. Bengizokuveza konke lokho ngoba nginama record nayo yonke into. But there's no point manje ukuthi ngiveze lonto le. Okama kusikhona ukuexpose. 2 uma uthi umthetho usudlala indima yawo. So mina okwami ukuqhubeka sesengazi ukuthi umuntu useboshiwe ngiqhubeke ngifaka ama video ayikho into engayivikela ngayo enkantolo ngiwakhiphile ama video but ngizokusho lokho ngeke ngisifaka isithombe senyanga njengoba bengizifaka inyanga yakwaTembe akusiyona yasemtuba kodwa isebenzele emtuba kodwa yangaphandle yaseMozambique kodwa futhi okunye isebenza nabanye abantu engicabanga ukuthi bayizinyanga ngokweqiniso neyabangasizona inyanga baningi yoba bengikhuluma indaba yama influencer lenyanga ike yavela kwenye YouTube ivela nomunye umuntu oyinyanga noma oyibiza ngenyanga udumile nje unalo mkhilingane la ayenzayo angaze ngimfaka epagini ukuthi ukanjani but nje engingakusho ukuthi abanye babo angibafakanga simply because bakhokha bekhokhela abantu abebadlile imali zabo nalo angimfakanga simply because wayikhiphile imali ngo 40,000 bayifakele ingane zasho ukuthi hayi eyifakile imali so hayi noma singayiyeka ngeke ngikwazi ukuphoqa mina ngithi ngoba nakho ngifuna ukuthi ngifake lana kwande ngingibuke nengilandela ngasho namanje ngisasho angiyenzeli trend le ngisuke ngenzela ukusiza abanye abantu basizakala abantu bese umuntu sengisizakele mfowethu hayi ku right siyeke bebuya futhi ethi hayi mfowethu ngisizakala nyama manje kanje kunezinto engizenzayo azenzeki kumile kusayile yanto le ngizophinde ngibuye futhi so if otherwise njoba kuthiwa uboshiwe lo Tembe wakhona lo kuthiwa kaboshiwe noma ngithola ukuthi usengaphandle ngizophinde ngibuye futhi and uma sengibuya ngeke ngisalokhu ngifona ngilandela ke manje ukuthi aboshwa ngani kanjani ngizobe sengiwafaka ama video into engizoyenza nje leyo ngizobe sengiwafaka ama video and bafowethu okunye angifuni umuntu uma ukuthi ubona into engahambisani naye always dlula lonto leyo ngoba abanye belimagcine bestisha ama video bekhuluma nonsense uyabona ama video nawo sendela ama video kuthiwa nanga umuntu wade sekhuluma influencer eyidefenda ngazini inyanga kanjani inonsense le uma inyanga zikuneza imali thatha imali uyidle methi yenza ivideo ukuthi uthuke thina suke silekelela ngokweqiniso uyitshela ngizoyenza ivideo but lento yokuthuka abantu abasuke belekelela njengathi njengami nje ngoba ngisuke ngilekelela ngokweqiniso uthuke mina wena uyibangela amazinyo ashelisa ebantwini uyekhandela ubuso nje obungenasidingo ebantwini so kulungile nganza kwethu indaba ukuthi iphela la seyifinalize njengamanje ngizobuyela back to le ade ngenze yakwaDukuza nayo futhi ngizoze ngifinalize up until ifinaliziwe and then uma ngingakenzeki lutho ziloku siyiqhubha silandela sekusilandele kuze kufike egcineni ngiyathokoza kakhulu.